Ho. Selamat tamadrom. Oh ma. Namuhla ma ubukeka ukuthi diskipart noma. Yazi Lesi smile esingacela ukusibona. Jonga. Yabona into enayifunda ngelife. Uba siyistress ngento esingakhe sikwazi ukuzijintsha. Yebo. Okay. Ake anyway awuhle ngempela uzitrapile namuhla. Trapelo loss. Uya somewhere? Emuhle. Ucimba utata kuzayithanda kodwa lokho. Really ma after Jonga mina notata yakho namhlanje isuku lethu ndicela nje ungalospoil. It's our anniversary. So ngicela nje ungalimosha usuku. usho ukuthini madam? Tata please. Dando. Umzokusho uma wakho uthini? Angazi ukuthi udidwa yini wena mfana. Dando. Sawahlale phansi. Mfana wami, ikhona indaba ebalulekileyo mina ngikhulume nawe noma wakho. Time nguzwa ngebulu noma nguzwa ngezindlebe because whatever le ufuna ukuyikhuluma ngayizwa noma ngimile. Hayi, Tando Sena sami ngikuanela nathi shirt bengicela unqobe yona manje. And noma intoni ozoyithetha awukwazi ukuthi ilinde sithethe ngayo late. Madlomo, sawujame kancane. Wazi kahle ukuthi yonke lento ozamoyenza ngeke sisebenze Madlomo. Ngikubaye ukuhle Madlomo ngathi ngisabohlale phansi. Unendaba eserious mina ngikhulume nani. Okay. Kulungileke Madlomo. Nkosikazi. Into bengifuna ukwazisa yona ukuthi ngidecide ukuthi mina noSophia sokushada. Ha. Wenga ngimangazi le ndaba. Thama ngicela ungitshele la. Mubona uma ubona ini kahle kahle. Islimi siyoyona into ongadlala ngayo. Cela ukwazisa Thama. Ayikho umunye umuntu owesifazana ozongena la endlini yakama. Kuzomela ukuthi ungibulale. Hey wena mfana. Sawuthule wena. Futhi wena mfana ungangena emlomeni ngisakhuluma. Madlomo. Ngase kahle nkosikazi uthi yonke lento engisho kwayikhulula la kuwe. Kodwa ngifuna ungizwisise Madlomo. Yabona kulesi sikhathi lesi ngiso lezi. Ngizokwenza izinto ngendlela ehlukile Madlomo. Yabona Sophia. Angicabanga ukuthi uzohlala nathi la endlini. Ngizoqinisekisa Madlomo ukuthi ngimakhele indlu yakhe esayidini ayedwa ukuze ukuthi wena naye ningangwabana. Angazi ukuthi uyangizwa na. Okay. Ngoba uthi ungizwile Madlomo Zophinde nginibone late mamboy. Ulungile ma. Mina ngikhona ngiyindawo. Yazi na. Damn it, Nolwazi, where are you? Sophie? No. Sophie? Sophie? Yini Sophie ukahle? Don't act like you care. Ngikufonelile. 9 missed calls yonke awubambanga ngisho eyi1 yawo. Nawo uzozenza ngathi unendaba nami. Lalela last time sami. Sophie wasekahle ukuthi nginendaba. Futhi uyabona izolo Sophie. Ungachazi Vuyani. Ngikufonelile and ngiyazi ukuthi nomndeni I don't know what I was thinking. I'm so stupid for lokho. Ngicabanga ukuthi uzoyeka umndeni wakho uze kumina. Sophie. Uyabona namuhla sithana sami ngifuna ukulwa nawe mina. Ngisaba ngiphe ithuba ukuthi ngichaze ukuthi kwenzakala. Ungachazi Vuyani. Ungachazi. I'm sure you were with your lovely wife. And mina ngiyini kwena? I'm just umakhwapheni nje ufika kuye noma inini mawufuna kuwena. Okay. What are you doing, Vuyani?
sithando sami wenza impilo yami ibilula kabi futhi yaza ngicabanga ukuthi ngingakhona ukuphila ilanga elilodwa ngaphandle kwakho nje sithando sami bengicela ungenze umuntu wakho impilo yakho yonke Ayithi ngixolise ke ngokuphazamisa moment yeni. Kuba ngiyabona manje busy. But wena Sophie, what kind of mother you are? Ubusy la udlala ama love davi nendoda yami. Ungazi ukuthi ingane yakhe lele kuphi? Nomhlanga. Awujame kancane. Inhloko bekwayini la Nomhlanga? Ufunani la Nomhlanga? Yasengikhathele lo mbhedo wenza oNomhlanga. Ufunani ngemva koSophia ngoba wazi kahle ukuthi mina noSophia sokushada. Sophia ujame kancane. Saba ujame kancane. Udliwa yini Nomhlanga? Yazi ukuthi yini Sophia? Ngizawalungisa nombhedo wakho noNomhlanga nalengane yakho. Sengikhathele lento enenzako mina. Yes Sophia, I thought mina nawe singakhuluma into enengqondo. Mara ngiyabona ukuthi hayi since uthe nqa endodeni yami ayikho into esinoyikhuluma. Lwazi sis uhamba noAd Nomhlanga or uyasala? Awuyindawo wena izala kini. Lalela ke sis ne uyazi ukuthi uAd Nomhlanga uyohlala khona for wena nomdinga Phuma Nomhlanga ungifonela. Phuma. Wena don't dare acting ngathi uyangithanda wena zange wangithanda mama. Okubuthanana noViyani bungangithandi mina. Phinda usho lento ayishoyo. Vele ukhohlakele mama. Uyazi ukuthi bekufonela wena ubusuku bonke ungaphendula amafoni ami. Ubukuphi? Mama ngicela undenzele ifavor A1 undiyeke endaba ntohlala noAntu Nomhlanga. uAntu Nomhlanga uyanika le attention ngifika uyangithanda. I'm tired of this hide and seek game we are playing. When how Catalan? Hide and seek. Hey, Come on, man. Come on, Tando. You know we've been doing this for a long time. Can we give this a name? Pretty. As no one said the day, as we took my as in a way, when I wasn't no. When so tear, so young shade a match, yes. As I think I'm going much. Just a second. Sisi, can I help you? Awa mama, when's it done? Ndando. Eh. Lalela ke sis, Ndando doesn't need any distractions right now. Sinesimo esibucayi kakhulu esibhekene naso la ekhaya. Ndando I need a girlfriend. Please leave. There's no buts. Just do as I say. Please leave. Ma, umngana megala manje sashona uphi? Ndando, I didn't expect this from you. Unesibini sokuletha amantombazana wakho endlini. Do you think it's a good time to do that? Ma, yini into wrong lapho? Everything is wrong, Ndando. You know, or you want to leave me ufana nobabakho. I lose your dad and I don't want to lose you too. Ma, ngiyathembisa. Ngiyongumluzi. Angiyindawo mina. Ngizohlezi ngila for wena. Please stop ngiphumisa amanga. Ufana nobabakho. Yazi kahle kahle mina amadoda kaMabhena ayangikhathalisa nje. Into oyikhulumayo ngomlomo wabo kuphuma amanga. Ayisuka mina.